Umculi kaMaskandi uMthandeni SK Manqele uqophela umlando ukuthi abe umculi wokuqala kaMaskandi ukunqoba i-award ye-Record of the Year. Useveza ukungenamu kwakhe ngamazwi aphoswa ngabanye bozwa kwabanabe emculeni. uMthandeni SK Manqele usenikele enkundleni yakhe ezokuxhumana ku-Facebook lapho khona ebhodlile ukuthi akayizwisisi kahle inkulumo ekhishwe uCasper Nyovest lapho eveza khona ukuthi uCasper Nyovest ikufanele ngabe i-Record of the Year iwinwe uTyler. Enkulumeni ebhalwe uCasper Nyovest enkundleni yakhe ezokuxhumana ku-Twitter eveza ukuthi bekumele esengabe uTyler owineke i-Record of the Year. uCasper Nyovest ubeke kanje: "No way, Tyler won a Grammy for Water bro, but she can't get a summer for Record of the Year at home. Hell, you are playing games." Yona nkulumo lena esisusa umsindo enkundleni zokuxhumana esidala nokuthi uMthandeni ekhasini lakhe la ku-Facebook abhale kanje: "uCasper Nyovest yilabafana basindwa zikhindi leko hip hop, uzovuka ngathi la kuMaskandi ngizolishaya leli dada." Kusho uMthandeni SK amazwi wabhekise kuCasper Nyovest emva ukuthi kuyaboneke yona i-tweet yakhe esho khona ukuthi ayi impela kufanele ngabe ithathe uTyler. Casper Nyovest ubese ephendula ekhasini lakhe uMthandeni emva kokuthi uMthandeni eveze ukuthi aneme ngenkulumo yakhe Casper Nyovest. Casper Nyovest ephendula ekhasini laMthandeni uthi, "Hey baba, don't be emotional. I've never said anything about you. I just said Tyler had a big song. It won a Grammy and I felt like it deserves to win the Record of the Year. Respectfully, I wasn't trying to take a jab at you or your song. Mara also, why are you biting your lips in this picture? Lol, come on, champ." Lapho uCasper Nyovest ubekhuluma ngesithombe esiposta uMthandeni SK lapho khona ebelibhale khona inkulumo yalo le sifunde eqaleni ukuthi liveza ungenamukala ngenkulumo eshow Casper Nyovest lisho ukuthi lishale lidada Casper Nyovest osefaka isithombe sakhe lapho kade loma khona izindebe zomlomo lezo uCasper Nyovest abuza khona ukuthi hawu ndoda, why manje uluma izindebe zomlomo? Ayi madoda, uCasper Nyovest akagcinanga lapho kubese phuthuma ebhala futhi ekhasini lakhe la ku-Facebook eveza khona ukuthi uyaxolisa kakhulu uma uMthandeni SK lenkulumo imthintile. Lapho ekhasini lakhe ku-Facebook ebhale ukuthi, "Mthandeni SK, I'm sorry you felt offended by my comment that Tyler had a big song and deserves a Song of the Year. I never meant any disrespect or malice. I'm not the type to act hard. The tough guy is not me at all, but I do like to box, so if you wanna take it there, we can definitely go there." Kusho laphana uCasper Nyovest mabhinca sengiyantolekela ngoba ngeke ngize nginilahle izinkabi zami. Uthi uCasper Nyovest lana no, Mthandeni ngidlulisa ukukhulu ukuxolisa ngesenzo sami. Lokho bengingaqondile ukukulimaza angisiyeke lo muntu othanda ukulimaza abantu. Kodwa ngiyindoda nje engenamandla atheni, kodwa ekwaziyo ukulwa. So uma le nkulumo yami ikuphathe kabi Mthandeni, ngicela ukuthi sihlangane eringini. Kusho lapha engqweleke uCasper Nyovest ukuthi le nkulumo ukuthi iyamthinta umgcukamelisha akuhlanganwe eringini ehlubane yabo. Caca ukuthi ubani inkunzi phakathi kwakhe naye lapha phakathi kwakhe uCasper Nyovest naye uMthandeni. Asazi uMthandeni uzamukela yini le nselelo eposta uCasper eposta uCasper Nyovest kuyena ukuthi ayayihlubane madoda, ayihlubane mekuthi inkulumo engiyibhalile awuyizwa kahle uyabona, zibambane nje. Lapha ku-subscribe button usho ukuthi kumnandi kakhulu la maphenca i-challenge yengqwele ukuthi ayize madoda.